Sisho bafethu Nsimbi Endala wesigila mkhuba Mr 4126 yabo. Ya siku-YouTube la bafethu niyabona nonke-ke. Ya uNsimbi Endala bafethu. Nansi ingoma yami, nazi ingoma zami niyabona la bafethu. Niyabona la. Ngeke singene la ngizophumelela. Niyabona bafethu yabo. Nsimbi Endala isigila mkhuba bafethu ku-YouTube siyatholakala nje aningifollow. Le track bafethu ngizophumelela ishawu DJ Bless ufeaturishe mina no Lady Nokx bafethu producer wena DJ Blesoul from Music Life bafethu yabo. Ngifuna ukuzwisa ivesi lami yabo. I-producer u-Andile Ncanyana bafethu 37 naye yena wakhona futhi lelo ka bafethu. Ya. I-video razo yena njalo. Simi. Sure. Ngizikhuleka kuThixo uSomandla, nini bengixeka bengibukela phansi. Mase ngirapha ngithatha ama-chance, kade ngiyafuna ukwaziwe emzansi. Negama lami nokuthi ihlonishwe, banye bafisa ukungibuyisa bafuna ungibhunyela kwejiki ngilele bafisa ngiphuphe bafana ngiyangitshela ngizovuka. Ngithinte iskili sonyuka, ngithi bafana ngizothuka. Kama-TV sobuka, kama-event sobhuka, lento seyiqala faduka, ngena sihamba nabanye beduka, zawine baluza, ngizophumelela noma bangathini. Sure bafethu si-on. Simi ngizophumelela noma bangathini, I'll go high. Ya bafethu ngiyanitshengisa nje ku-YouTube bafethu ukuthi sikhona ningilandele ngoNsimbi Endala bafethu. Yabo nje ngi-on kanje ngi-on.